Uma uzalwa kusukela ngomhla ka-23 kuSepthemba kuyoma nge-22 zika-October, okusho ukuthi wena i-star sign sakho i-Libra, okusho ukuthi wena ngomhla ka-29 iy'nsuku zakho ziyaqala zokwehla amafutha lawa ehla ngomgogodla wakho eyohlala ethuneni iy'nsuku ey'ntathu bese yanyuka ku-sacrum bone, anyuke futhi eseyi-gas ngoba wena uzobe wagcinile wangawamoshi. Mayifika la esibelethweni sakho uzothi wena mangabe kuzizwa ukuthi fuqo wena uthi nje no, ngiya-abstain mina, even if kuthiwa i-condom ikhona uthi wena nje no, angithinti leyo nto ngoba mina iy'nsuku zami lezi zokuthi ngiyohlakaza leya ngqondo yami ukuze izosebenza ngale ndlela okufanele ukuthi isebenze ngayo. Lo 10% wengqondo yakho kufanele uyinikele, siyawufuna nakanjani wena uzozihlupha ukuze uzokwazi ukuthi ushintshe impilo yakho.